Sawubona ngane zakwethu. Ngiyathemba niyaphila, ngiyathemba ni right. Ngiyathemba konke kuhamba kahle, ngiyathemba nonke ni right ngane zakwethu. Ngithi ngenze le video lengane zakwethu ngenzela ukuthi laba ba YouTube bangangikhulumeli into engayikhulumanga. Ngane zakwethu. Nginesinqumo la ngisithathile ne. Ngiyazi ukuthi kwabanye ngeke sesiyehle kahle. Kodwa ngicabanga ukuthi nami ekade uNkulunkulu ekubeka emandleni nami sengikhiphile kwaphela konke. Ngicabanga ukuthi isikhathi manje sokuthi nami ngimove on ngikwazi ukuthi ngiqhubeke nento engikwenzayo. Nginabatwana basebancane. Isifiso sami sokuthi ngibabone bekhula, babone beshada, ngibona abazukulu, ngibomkhulu wabo weingane zabo. Isifiso sami leso. Angifisi ukuba uSolomon Mahlangu, ngibo Steve Biko, yabona maqhawe lawa akhona angasekho kodwa asemlandweni nomzabalazo. No, angifuni ukuba abantu abanjalo. Umkhonto wesizwe I think mhlambe ubusidinga kakhulu ngesikhathi lesiyana, yabona, ukuthi sigijimile wasidalela izitha kakhulu, hayi kancane. Izitha egcine eziningi kakhulu, ezinye zazo zibe ngaphakathi emkhontweni. Ngibe nesinqumo ngisithathayo sokuthi ngiyazi ukuthi abantu abaningi especially la TikTok ngilethemba kubona ngomkhonto wesizwe. Ngiyazi ukuthi abanye saba recruiter kakhulu, abanye ba convince wayithi ngomkhonto wesizwe. Kodwa nje lokho isinqumo lesi asisho ukuthi umkhonto wesizwe ngiyawushiya noma ngushiyile, cha. Ebekade mhlambe ngikwenza emkhontweni ukukhuluma ngomkhonto, recruiter ngomkhonto, ngifike la khona ngithi no, angistophe khona, ngifocus ezintweni lezi engizenzayo. Ngiyacela futhi kuba futhi mhlambe labo esengaphenduka izitha kubo, mangabe kukho mhlambe liyathintana khona, ngicela uxolo kakhulu ngane zakwethu. Nakulaba babona ukuphila kwethu ngasifanele thina, ngicela ukuxolisa kakhulu nakubona ngane zakwethu. Ngiyathembisa futhi ukuthi angiyoba umuntu oyomendleleni yenu ngendlela enasho ngayo ngesikhathi mhlambe niqala nje nisibona singaphili empilweni zenu noma kunina. Lesinqumo lesingane zakwethu asihlangene nomkhonto wesizwe. Isinqumo lesi esihlangene nokuphila kwami. Njengoba ngichaza ukuthi ngeke mina ngibe uSolomon Mahlangu, ngeke ngibe uSteve Biko mina. Ukuthi niyokhuluma ngami ngasekho ngaka. So ingakho ngithe nje ngicela ukuthi nje ngihoxe ngizoba imember nje umkhonto wesizwe njengawo wonke umuntu. Nami ngiyafisa ukukhamba njengawo wonke umuntu, ngiye la ngithanda khona. Nami ngiyafisa futhi ukuye ekhaya ngihambe ngikhululekile, yabona. But ngiyabona ukuthi uma mhlambe ngisasemkhontweni ngokuba phambili empini yomkhonto wesizwe, leyo nto ngiyayibona ukuthi ngeke ayizongikhulula. So ngiyacela ngane zakwethu ukuthi nabo bonke nje mhlambe nje nabangawona umkhonto wesizwe, mhlambe ke sa twistana mhlambe nabo, mhlambe sangazwana nabo, mhlambe ke sa recruiter ke phela ngoba sa recruiter ngesiqamba manga amaqembu amaningi cha impela cha sawahlakaza impela.
kulokho ngicela uxolo ngane zakwethu uma ukuthi lokho wakubuka nawe wakubuka wabona ukuthi ukuphila kimi kungifanele. Siyaxolisa kakhulu ngane zakwethu. Ngicela nje ukuhoxa kuyo yonke nje into nje yokuba phambili ngimember umkhonto wesizwe 100% futhi ihamba nomkhonto wesizwe futhi uyovotela umkhonto wesizwe aso sonke isikhathi, but eyintweni eziphambili njengoba sigijima nje cha ngicela ukuhoxa ngane zakwethu akukho kubo kurongi, but into engiyibalekelayo kakhulu ukuphila ngiyadinga impilo ngiyayidinga. Angifuni ukuba uSolomon Mahlangu usungayibeka ngendlela ngibona kuyibeka ngayo uyichaza ngayo, but lo engikushoyo mengiyiqiniso ukuthi impilo iyona into ebaluleke kakhulu kunayo yonke into. Ngiyabonga kakhulu ngane zakwethu. Nginethemba futhi ukuthi nakubafuthi mhlambe abanye mhlambe uxolo lwami mhlambe ngiyolufumana mhlambe ukubona enhlizweni zabo nalabo futhi ukuphila kuthina bese ngakufanele. Nginethemba lokuthi mhlambe nabo ngelinye ilanga mhlambe nabo sixolela basibone sifanele ukuphila. Nginalo lo themba ngane zakwethu ukuthi lokho mhlambe kuyokwenzeka ngelinye ilanga, but okwamanje ngane zakwethu cha ayihlale phansi ibamba umthetho. Ngiyabonga kakhulu ngane zakwethu. Akonakele kwesinye isikhathi phela umuntu mayithula ingasasho lutho kuba ngathi usethengiwe ngoba phela nina njalo wonke umuntu nina mangabe sethula hayi sibemthengile sibani bancha. Ngane zakwethu akukho ukuthengwa but ukuphila kwami, ukuphila nje kwami. Nami ngiyakufuna ukuphila, nami ngiyifuna futhi peace ekutheni nje nami ngikwazi ukufana nawo wonke umuntu njengoba nawe nje uyala uthanda khona, kodwa kunabantu ongafuni bayele bethanda khona. Kulungile ngane zakwethu, uNkulunkulu anigcine anilonde ukona konke, but umkhonto wona uyajikijela, umkhonto wona uyakwaza.